bese bethi hhayi vele useyoshada i-room yakhe noma nje ngaba nje ila kuhlala khona imfuyo. Iy'buya ziyamahliphihliphi. Ahlale-ke kwamahliphihliphi lawo acabange izinto ezay'shiwo umawakhe before ayoshada. Like yabo ukuthi emshadweni akubuya yabo zonke lezo zinto lezo. Kushuthi aphatheke kabi avedane ubone ukuthi hhayi ayikho lento ngathi kuthiwa emshadweni akubuywa mina sengibuyile. Avedane enzenjani? Azame ukukhomitha i-society. Athi nje phakathi esabhizi yambamba oqotshweni ubhuti wakhe uSipho. Umbamba uthi yibo Thandeka wenzani ubuye nini? Cabanga mfethu lapho akekho umuntu owaziyo kubo ukuthi ula. Bebeyobona nje shuthi nje ngesidumbu nje sesilenga. Yibo mfethu trauma engaka ezoba-traumatize nje la bantu abasele ngemuva. Kwabangcono wambamba ubhuti wakhe shuthi akazange esaqhubeka-ke .